Shashonga sasibonene shasha abantu baphelile insini bathi kodwa besoduma ungabhalela baye ingoma kwaye usadinga ukubhalela excuse us please uthi abaculi babhale into engezisense wena into oyibhalayo muzi into oyibhalayo yenza isense haya hululu ganda matiyo come on man, come on. Get over here. As la ngihle nje ngiyacabanga, right? As igqom queen, queen of gqom, yes, that's me. Ngiyacabanga ukuthi yazi guys, sekucula wonke umuntu uyacula, dancer liyacula, DJ liyacula, italent ubona ukuthi alikho, like guys, alikho italent ubo acula into engayimake sense and mongaphawula kuzobe ngathi unomona phela ababuzi ngani sibabhalele thina esicula izinto ezinesense sibabhalele kulula besh yacela ungibhalele yazikhona la ngistakhe khona yabo igqom itempo la khona lihlukile likhona engathi liyithayela kukhona elihamba kahle nje likhona electro and just wanna party electro abo ahlukile so khona umuntu ongavela ngayimake sense mucula igqom ahlanganisa into engahlangani athi udonga nesicapha angazi and yangistressa lento and iyangistressa guys yangistressa ngoba umsebenzi wethu sisebenze kangaka ukuthi hayibo guys ngicula into engayimake sense ayimake sense yabo into ayimake sense nje uthi qonqonqo ngena sanibonani yebo unjani ma aha lento ecula madana ayimake sense yabo ithina bo SpongeBob bo Batman into etransformayo sifuna ama-breads our Powerpuff Girls Barbie girl siba ama-cool kids ngoba thina bobayo ya understand ukuthi ilento ya understandeka yahamba nami hale ilalelale wavuka ekseni awazi ulalephi it makes sense java phezu kombhede kavuka umuntu java phezu kombhede kuzovuka umuntu vele olele umphethe wami uyiskepe ukhala amatsegetsege angeke sawugibela ubani mfana ungagibela umbhede usukhala amatsegetsege guys manje ngiyastresseka from dancers to DJs, from DJs to singers ke umuntu sengibonini awuthi mengivuke ngiyithunithi yabo kuze ngizotshela izingane ngiyitshengisa ukuthi igqom yini mokhuluma ngegqom ukhuluma ngani thina esacula sashaya igqom isayihlazo once wadansela nje igqom umfana Victoria nje sikhotheni wentombazane ke lo so wewe usikhotheni ke lona ke odansela igqom kanje sisafaka amalokhoza yini lento amapemp yini lento le ophaqa lapha ababevalekile shibilika ngempela but iyonto engifuna ukuyisho nje not in a bad way guys ngisho ukuthi best club unomona anginawo umona wozani ngizongifundisa ukuthi itempo yegqom ulilalela kanjani uyilalela kanjani itempo yegqom yo hayi ngiyastresseka man igqom sevele nicule awukwazi ucula ivesi amavesi awu2 ucule nelokhuza hayibo engomeni eyodwa like umuntu uzoyikhumbula kanjani le eyiculayo
mozocula iziyophuma ingoma igqom ize liyovalwa wena ubhizi uyacula. Okwazi ukuba nezingoma eziwu2 kwigqom ngoba kwigqom kumele ube negimmick eyodwa esoloko siyibambile nje yabo njengoba mshunqisi pukupuku ulokhu esho into eyodwa. It makes sense lokho siyidansa hayi pukupuku awukwazi uzovela ucule uthi uyabheka ingoma inamavesi mhlawumbe awu4 engomeni egqom guys. Hayi ngeke bafethu ngeke ishona uthi nifuna ukwenzani. Ufuna ukudansa akeze dance studio adanse. Ufuna ukulokhuza musani kuzenza usiyazi ngoba anazo kumbona umuntu umecula igqom uthi lengane iyayazi into ayiculayo and ibhaleliwe. Uyamuza umuntu obhaleliwe uthi hayi ubhaleliwe lo and iqinile lokhuza yakhe. Yo ngiyayibhalela ninjalo hawa ibhala into engayimake sense. Yo ngeke guys. Yonke kade ngifuna ukisho leyo ayukuthini guys angilwi afuna ngimbhalele akasho ngikhona ngibhalele bafethu sasha ama platinum nama gold nama triple platinum so ngiyakusiza nje.